Siyanamukela baba kuyimbeleko. Bengicela nizazise kubalandeli. Ngibonga ithuba kwimbeleko. Ufisa ukuhle dladla lo insizwa yaphansi le kwaMaphumulo eMhlangandlovu isigodi kwaMaphumulo eMhlangandlovu isigodi la ngibuya khona. Ngiyagcizelela ukuze abantu bazi ukuthi ngibuya phi ngomthetho mina. Yeah. Yebo. Nilapha nize ngani ke la khona namhlanje baba? Kusho ukuthi la besibiziwe yilontshi yamageza abafowethu amageza so supporta bona ukuthi bazolontsha umsebenzi wabo omusha nathi basibizile ukuthi sizobaxhasa siba support emsebenzini wabo. Yebo, siyabonga njalo siyajabula ukubana abantu abadala bebekhona ukubana bekhokhele izingane. Yebo, niqale nini ukucula? Kusho ukuthi ufisa ukuhle dladla nje esayiband yakhe uqale ngo2017 ukucula until manje. Yebo, ngibonile lapha abantu banithanda. Ngibonile besukuma nje begiya kakhulu abantu. Nifila kanjani makwenzakala lento stage? Kuyasijabulisa kakhulu khomba ukuthi izinga liyakhula alehle liyakhula. Izinga likafisa ukuhle khomba ukuthi liyakhula abantu mabejabulela kanje umculo wakhe. Yabona. Yebo. Okay, nithini kubalandeli abangekho lapha nakubalaleli emakhaya ningathini kibo ngalomculo kuba usupport kanjani? Yini engayenza ukuthi bekhulisele abantu abaculayo? Yebo, kusho ukuthi nje abafowethu umculo wethu sicela bawudlale endaweni ezifanele njengako Spotify, YouTube, zonke lezo indawo nje ayithengisa umculo online ngoba umculo usuthengiswa online yabona. Socela nje abafowethu basupport ngendlela kuyiyona bawudlale endaweni okuyiyona umculo wethu. Basupport wonke amaciko ayifisa ukuhle dladla kuphela. Yeah. Yebo, uma befuna ukunithola abantu benganithola kuphi? Kusho ukuthi ngiyatholakala enambeni yami at 0617357132. Ithi ngiyiphinde 0617357132. Inamba yami ngitholakala kuyona. Einkundleni zokuxhumana ngikhona ipage lami elithi Fisa Okuhle Maskandi group ku Facebook. Khona futhi Facebook wami uthi Fisa Okuhle na TikTok mawungisesha uthi Fisa Okuhle. Azolontsha namhlanje bacelile vele wonke amaciko ukuthi hayi aweze ezoba support ezobeseka emidlalweni wabo. Yeah. Hayi siyabonga. Ukhona ningafuna ukushiyela khona abasemakhaya? Kushuthi engakushiyela nje bona abasemakhaya ukuthi ngiyabathanda. Ngiyafisa futhi nabo bangithande bawuthande futhi nomculo wami. Hayi siyabonga. Yeah. Siyabonga. Singikhulume la ngiyabonga. Ngithi mina bafowethu ngiyabonga ngofisa okuhle okwadladla. Mina ngumchunu eMnambithi eElfali. So ngithe mangimbona namhlanje ngiyaqala ukumbona ngoba ngiyaqala ukuhamba indaba zomculo angizazi. Kodwa namhlanje ngikhona ngithe ngoba ngihamba nabafana bami njengiseni angize ngizobukela. So ufisa okuhle dladla. Ngiyamthanda. Siyabonga. Kakhulu sengimbonile futhi nakakwenzayo estage ukuthi shuthi wenza into akayifundile akenza amanga. Hayi siyabonga baba siyakubongela njalo.